ngiphinde futhi ngibuye. Niyazini ukuthi uma ngabe ukuthi kulowo muzi lelo khaya lakhiwe ingane zakhona zonke zithoyela abantwana ekhaya egcekeni. Ubaba wakhona ekhona esaphila kwaze kwashaya isikhathi sokuthi adlule emhlabeni. Uma edlule emhlabeni, uma efika kwelamathongo akanayo inhlalo kahle, akanayo impilo yokuphila kahle ngoba bamkhulu. Uquliswa amacala ukuthi yini lento ishiye ekhaya. Abafazi babani labo bashiye benezingane ekhaya ngoba ikhaya mangabe ukuthi lakhiwe lilindele ukuthi abantu abathola abantwana lelo khaya abantu abaqhoyisiwe bangena ekseni ngehubo baphinda baba nesicawu. Labo bantu labo basina ngesinqindi esicawini abazokwanisa isibongo la ekhaya ibona abantu abalindele ukuthi bethole ini abantwana ekhaya. Ingakho ngisho uqala uma ukuthi mhlasiphi unkosikazi wayengabathola abantwana. Lento yayimphatha kabi kangoba kuze kube uyena osho ukuthi ngizocela ukuthi ngikufunise umnakwethu ozokwazi ukuthi ke uphinde kuzameke indlela yokuthi kungeke nibetholakala abantwana kuyena. Noma siyanginikeza igunya baba ungazama kubonakala eceleni ukuthi inkinga ikubani ngoba amakhosikazi asiqena ayiqonda ukuthi azokwakha imizi, hayi ukuthi azoba zimpempe kuphela emakhaya. So ngisekuthenini ke ihlawulo alisoze lingenzeki. Manje ngizwe ukuthi hayi inkosi embono usitshela ngento ezenziwa abelungu, lento ehlawulo yayingekho. Qala kwakwenziwa njani uma ngabe umuntu emithisa ingane? Kwakwenziwa njani uma kugwezwa amagceke? Iningi into abantu abafuna ukuyihlaziya, abafuna ukuhlaziya nje ukuthi ibhokisi lale ngekho kuqala kwakwenziwa njani. So lento kuze manje yena ngowakho umqondo kuzovumelana naye ukuthi shuthi kahle kahle lento yokuphatha ibhokisi into engekho. Ayigane phela umuntu umkakhe engaliphathi ibhokisi ubone ukuthi lonto iregister yoba into ekhona. Ayiphinde futhi izalo ingane ekhaya ingahlawula kuze kube ukuthi uyahamba umnumzana sibone ukuthi uyoba nayo inhlalo kahle kuba bamkhulu. Uyaqula amacala athethiswe ngoba kufanele kube ukuthi uma ukuthi sekwenzeke lo mfana wagcina engazange uzogeza amagceke, umndeni uzama ukuhlanganisa kutholwe into eyisilwane kuwanje koshweleza lapha emsamo kuyocela uxolo emsamo ukuthi nansi into ingesiyenzakele siyamthethelela umntwana ngengane aseyitholela ekhaya sicela nibheke ngoba kuyichili ingane entombathi izayela ekhaya. So kumele abazali babe beyixolisela lapha emsamo uma kuukuthi yona kayinawo amandla. So vele mangabe kunezingane ngoba nje sizalelwe singazalelwa ngemshadweni sizingane namhlanje izinto ziningi inkinga zingaka nje kufanele vele izinto zenzeke kanjalo ngoba thina kwaphuleka indlela kwenzeka ngayo. Umuntu uzala ngoba eseshadile sewunkosikazi womuntu ngoba ezokwanisa isibongo. So ukuzalwa ngaphandle kuvele kuyicala kuvele kuyichilo akwamukelekile sidalo ngisho ngabe kaziphi izathu. Ingakho ufuna ukugezwa amagceke ngoba akuyena umfazi wakho lo mzalisile ingane yomuntu azayele egcene kufanele uhlawule uxolise ukuthi wena uthuka umuzi womuntu, wena uchaphaza umuzi womuntu wababiza ngamakhosikazi ngabafazi. Angiphathi ke mangabe umkhiphe ebutshitshini leyo ngane. Kufanele kube njani? Kufanele kube ukuthi kuphuma inhlawulo, kuphuma inkomo kaMama, kube inkomo kaBaba kuthiwe yemvuma. Shuthi ziba u3 inkomo. Sibala leyo inhlawulo, siphinde sibala inkomo kaMama uma umthole intombi. So ke nje bafanele into ayiyona umkhuba, angeke izibe umkhuba. Akusizi futhi sibuyele emva. Hayi qala kwakwenziwa njani? Leyo nto ayisebenzeli. Umuzi womuntu uyagezwa. Kodwa umuntu omthole senengane nomunye umuntu awikhipha inkomo ethi mo ngoba lokho inkomo ibike ethongeni. Kukhishwa imbuzi uma ukuthi lowo muntu akenzanga lutho ageza amagceke. Uma ukuthi uma wakenzanga lutho khishwa imbuzi ethi me. Uma ngabe wena ukhipha inkomo leyo nkomo usakhambuza uma sithatha lo baba ethi ufuna ukuyibulawe ngaphandle kuba ukuthi leyo nkomo kuwena ibalwe emalobolweni ayibalwe ehlawuleni ngoba wena angeke ukwazi ukuhlawula umuntu omfice sezaso omunye umuntu. Wena ukhipha imbuzi okugeza amagceke uma ukuthi nawe usumzasile. Ngiyabonga ethuba.